Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lecitha yokuqashwa emcimbini ka-Khuzani Igcokama Elisha kuyigcwalisa a spring picnic. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mongoqala usijoinele lekhasi wamuyelekela igama lami ngusibonga konke wakandando mothanda ungangibeza intatheli ka-YouTube. Umculi kaMaskandi Igcokama Elisha kumenyezela ukuthi uzoba ngomunye wabaqashiwe emcimbini obhekwe ngabomvu kuyigcwalisa a spring picnic. Uthi cha akakaqashwa. Lokhu ukuze emva kokuba uKhuzani ongumunye wabahleli bemcimbi ededele uhlu lwabaculi okuthiwa bazoba ingxenye yalo mcimbi ozobe use People's Park ngomhla ka-15 ku-October, kanti Igcokama negama lalo likhona. Lokho okujabulise abaningi ukubona igama leGcokama njengoba kube yilona ebelinqanqalaza phambili ubaculi ababe nabalandeli abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Igcokama Elisha emva kokuba kuvezwe uhlu labaculi libe selikhuphula ama-prize alo njengoba likubo 150,000 uma lizokuculela emcimbini bukhoma, kanti kubo 100,000 uma lezo backtrack. Lithi into Igcokama mayelana negcwalisa spring picnic lithe umuntu ofaka igama lami ohlwini labaculi asebeqashiwe besiqambela amanga ezama ukuheha abantu ngegama lami. Ngisaceliwe kubahleli bemcimbi abathe kumina awukuwona okaKhuzani, bathe ngithumele i-quotation ngabe sengibaxhumanisa nehhovisi lami. Nangampela ke bebese besendelwa i-quotation. Ngisalinda ukuzwa ukubona ukuthi bayangiqasha noma cha. Uma bengiqashile ngiyobazisa abalandeli bami, futhi uma ngingaqashwanga ngiyophinda futhi ngibazise abalandeli bami. Angibhekile ukuthi umcimbi kuzobe kungokabani, ngizonandisa konoma okabani. Manje inqobo sizovumelana ngenani engizobe ngilibizile, kuchaza Igcokama Elisha. Kuthi into uKhuzani umemezela ukuthi useliqashile Igcokama Elisha uthe makhulunywe nomthokozisi Zuma ongaba nazo zonke izimpendulo. Umthokozisi uqinisekisile ukuthi abakaliqashi Igcokama kodwa sebeyitholile quotation yalo engu-150,000 okwenze simemezela ukuthi Igcokama Elisha nalo liqashiwe kulo mcimbi. Indlela obekuqashwa ngayo kulo mcimbi njengoba bekubhekwa umuntu onabalandeli abaningi eziguleni zokuxhumana. Njengamanje azikavumelani nemali ayibizile kodwa ke besingakayibuyiseli impendulo kuyena. Bafethu ngizofisa ukwazi ukubhala kwenikhola lapha kwi-comment section ngalo loludaba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.